isikole. Ungakhali mfethu, usathane uzojabula. Singakhala. Baba fanele ngiyeke isikole, ngiyofuna umsebenzi. Baba fanele ngiyeke isikole, ngiyofuna umsebenzi. Ngangiwumakhala ithulisi intandane engenabani. Ngangiwumakhala ithulisi intandane engenabani. Kwakumele ngiyeke isikole, kuphoqeleke ukuthi ngihambe ngiyofuna umsebenzi. Ngingazi ukuthi ngizokhala ngithulise ubani. Ngangithi uma sengihleli ngibuka, ngangize ngikhale isikamelo sisale sigcwele iy'nyembezi. Mina ngangiyintandane, umakhala ithulisi intandane engenabani. Ngangiye ngibuka abantwana basekhaya, ngingazi ukuthi bazolala bedleni. Ngingazi ukuthi ngizohlanganisa ini uma ngibuya esikoleni. Ngithathe ngibeke, ngibambe ngiyeke, ngingazi ukuthi ngizokwenzenjani. Ngithule ngibuke, ngibuke isimo esengibhekene naso. Ngashiwo umama ngisemncane, ngashiwo ubaba ngisemncane. Ngingazi ukuthi ngizokhala kubani, ngingazi ukuthi ubani engizomtshela engisize. Kepha ngakhetha ukuyeka isikole ngihambe ngiyofuna umsebenzi. Mina ngiyintandane engenabani, umakhala ithulisi intandane engenabani. Mina sengisele nje ngiyintandane. Ngakhetha ukubhekelela abafowethu, ngakhetha ukubhekelela udadewethu, ngoba ngakhetha ukuyeka isikole ngihamba ngiyofuna umsebenzi. Mina ngiyintandane engenabani, umakhala ithulisi. Ngangingazi ukuthi nami ngizothatha ngibekeni, ngangingazi ukuthi ngizothatha ngihlanganiseni, kepha ngakhetha ukuyeka isikole ngihamba ngayofuna umsebenzi, ngoba ngangifuna ukubhekelela abantwana bakwethu. Ngiyintandane engenabani. Ekhaya kwethu nokuyimina umntwana omdala. Bengithi uma ngisesikoleni eklasini bengihlezi ngicabanga ukuthi abantwana bakwethu bazolala bedleni, bevuke bedleni. Bekuyimina obenamandla okukwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Namhlanje ngithena ngikhetha ukuyeka isikole ukuze ngizoqhubeka nempilo, abantwana bakwethu befunde, belale bedlile, bevuke bedlile, beye esikoleni, bengadiphendeli endleleni kwesikole, ngoba vele ukudla kwesikole isikhathi kuyenzeka kungabi bikho, bebuye bebalise kumina njengomntwana omdala ekhaya kwethu. Ekhaya kwethu bekuyimina umntwana omdala, bekuyimina onamandla okwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Bekungiphoqa ukuthi ngiyeke isikole namaphupho ami eshabalale. Ngithathe manje isinqumo sokuthi impilo iqhubekele phambili, kube yimina onakekela abantwana bakwethu. Ekhaya kwethu bekuyimina ngedwa umntwana omdala, kuphoqa ukuthi kube yimina engibanakekelayo abantwana bakwethu. Vale, vale.